Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyahleka nje guys, ayikho serious le video ngiyacela, ayikho serious. Nina niyathanda ukuthi manibuka izinto wrong nifuna ukuthi zishiwe yini. Wait guys, niyabona lama video la ko trendayo. Nabona lokho ukuthi sasalento lekaphileke. Yindaba kube ngathi bonke base KZN. Kodwa uMpumelelo ukhulumile-ke kuleya interview wathi yena hayi leyo nto leyo akayazi nendaba sesithembu somuthi akasazi futhi-ke asiphumeleli leso. Asazi ukuthi asiphumeleli wazelaphi-ke. Kodwa-ke khona bebuza ukuthi uma-ke kuwukuthi ngempela wathatha lento kuyaphileka, unkosikazi usuke azini. Usuke azini unkosikazi? Mina kodwa ngibona ukuthi uba nalo ulwazi. Engahlala unkosikazi no-husband angamazi ukuthi unhloboni imali eningi ivelaphi, isimo sakhe sithini. Yini lehlekisa uTiritiri? uTiritiri yena bathi u-admin. So-admin uye manje ozobakhipha bafake. Naye leyo ukuthi uma kuthiwa nali itshitshi uhamba yena kuqala yathi ayothi welcome. Khona masihleka kodwa masebuza imibuzo serious kuba ngathi kunako ukuthi thatha lento kuyaphileka. Nenimona lapha ya ku TV show bembuza izinto yabo ezithanda ukujula nje ezisho ukuthi phela njengoba uthatha le jeni uzoba indoda eqotho evele ehleke. Manje lokuhleka kwakhe unakho. Kusho abantu Nkosi yami akusho mina. Ukuhleka kwakhe kuba nalento ukuthatha lento kuyaphileka. Ngabe wayinika obani? Lenyanga umkani wabo. Leya nyanga leyana enedamu layo. Kuthiwa idamu lakhona linoxamo. Kwaphela futhi kodwa wonke amadamu anawo uxamo. Kodwa wathiwa wakhe. Angazi uma lo xamo usufileni. Futhi oy mangaze kayisona. Futhi leya nyanga leyana nini? Khona into wayekhipha koplastic abamnyama. Yazi ukuthini? Nane ngikwazi ukukhala ngoba le ndaba ingikhalisi. Kodwa mongasesha online ubheka inyanga le yabo lezo inyanga bayaxabana njengamanje. Lona kophikisa omunye lo ofike wathi okhosini waprofesa ngokhozi kodwa inyanga bakuthi kanti inhliziyo zabo zoniwe yini isimo senze manje. Lo omunye waprofesa ngokhozi lona ke ophikisa ke lo oprofesa ngokhozi lona kwesigqoko lo wesigqoko ke mangasesha online uvela ubhala igama lakhe uhamba ubuka ke ithombe evelayo khona la khona into ekuplastic abamnyama sazi ukuthi yini kodwa kusanunu. Kwasi nje sekudlala season 7 naba sebeshuthe naye. Ngiyasisamthema ngempela. Yabo kudlala le show lephelile season 2 izingane zesithembu. Nabe ngiba worried masehleka. Nami ngiyahleka guys, ngiyahleka kwangempela nani yini ngizothi ngiyahleka kodwa mina angihleki into eserious. Yabo ukuthi ungabuza umbuzo odinga impendulo noma umbuzo odinga ukuthi ucabange nje noma umbuzo okujulisayo uvela uhleke. Hayi khona bengathi kunento sithatha ngathi kunalokho ukuthi sithatha lento kuyaphileka. Yindaba ungabi nayo impendulo ngempela ufuna wena. Kodwa bengicela ukuthi niba abantu abadala ke banabantu abadala ningalobo nisola ingane futhi banoxolo ilenzonto eninayo ku social media. Inonile lento leyo technology. Ekuqaleni besingazani manje sonke sesihlangana ku social media seniba nenzondo nine enga ninezinto eziningi ngoba ngibe ngwafunda ama comment ngithi hayi. Kodwa lo othi usola sengathi unaloko ukuthi thatha lento kuyaphileka ilokho akuhleka kwakhe. Hayi lokho akuhleka kwakhe kwenza singamthembi.
siye sizwe into ayikhulumayo, kodwa wabuza imibuzo waseyahleka. Hhayi, sibuza ukuthi manje usuthembeni, ngoba nakho nakhona manje selokhu kuvela ukuthi amatshitshi anjani. Kanti le ndaba yamatshitshi yase-KZN ayiphelele kahle. Nayo kuyakhulunywa iy'nyanga, ningaze nithi kwafika nami. Kwakhulunywa iy'nyanga, mina ngase ngiyasesha la online ukuthi ike yenzekani into enje before.